ngiyacela bangcwele nje sishayele uNkulunkulu umoya engcwele izandla kakhulu. Ngiyacela sishayele kakhulu. Thank you better than that. Sishayele umoya engcwele. Esishayele umoya engcwele izandla kakhulu nalokho. Shayele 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 kakhulu nalokho. You are not clapping for no man, but you are clapping for the Holy Spirit of the living God. Asibishayele umoya engcwele izandla. Asibishayele izandla. This one more time, it is a sign of respect and honor. He is worthy to be praised. Hallelujah. Thank you for this day. This is the day that the Lord God has made. We shall rejoice and be glad unto it. You are our comforter, you are our director, you are our leader. You shall never leave us as orphans, but you said you send a helper. You said the world shall not know him, but we shall know him because he lives among us. We thank you to know, God, that you are not alone. By the Spirit of God, he lives in us. We bless you, Father. Thank you for these wonderful angels whom we sent to minister with us. Bless them, Lord, and bless the congregation as we are about to minister the word of God. Thatha udumo lonke namandla nobukhosi nenkazimulo yonke epheleleyo. Siyakuthanda moya weqiniso. Siyakuthanda moya ongcwele. Siyakuthanda moya kaBaba. Siyakuthanda uNkulunkulu ophilayo. Akekho nje nawe. You are the one who was, who is to come. You are our God. You are our Father. You are Jehovah Nissi, Jehovah Present. You are Jehovah El Shaddai. You are Jehovah Bena. You are omnipresent. You are omniscient. You know things before it's come, but you know it. The Bible says in the book of John chapter 1, the Bible says in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word suffered against among men, the Word became flesh, the Word died for mankind, the Word is seated on the right hand of the Father. We thank you, Father, that right now as we are praying, but you are on the right hand of the Father. It is not the book of Genesis, for God created the heavens and earth was formless and void. But the Spirit of God was hovering over the face of the waters, and God began to speak and said, let it be the light. And the Bible says it was so. Father, we speak the light in this environment. We are charging the environment and allowing the Holy Spirit of God to move in our hearts. In the name of Jesus Christ. You are God alone, sovereign God. You don't need any help from nobody. We worship you because we are finding you worthy to be praised. Siyathanda ngenxa weqiniso. Thatha udumo lonke namandla onke nobukhosi. Izandla zethu sibheke phezulu. Siyasimdumise nje 1 minute. You are Alpha and Omega. We worship you. Are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you.
ngicela bazalwane sihlale phansi. Before siye ezweni kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngingajabula ngathi sonke sifunda amaBhayibheli in the book of Genesis. No, I'm sorry, the book of Matthew. Not Matthew chapter number 27. Ngizofunda la izinto eziwu2, then I will sit down. Allow umama uMzobe asiphe the word of God. Ezothi uvukile. Hallelujah. It's our 3rd day. So let's start lolo besila since Friday, Saturday izolo, namhlanje is Sunday. Sesiyehla. Hallelujah. Sesenze njani bazalwane? Sesiyehla. Sesiyagoduka. Before sigoduke ngiyacela sishayele ubaba uBishop nomama izandla egameni likaJesu. Hallelujah. Sishayele bazalwane umfundisi uVilakazi nonkosikazi wakhe sibashayele izandla ezinkulu egameni likaJesu. Hallelujah. Umfundisi Mkhize ngicela simshayele izandla ezinkulu egameni likaJesu. Umfundisi Mthembu bamhlalise endaweni wrong indawo yakhe la, but ngicela simshayele izandla naye egameni likaJesu. Utata kankosikazi wami usisi Jennifer olami unkosikazi ngicela simshayele izandla egameni likaJesu. Sishayele bazalwane ubaba Thusi izandla egameni lenkosi uJesu. Ngicashele bonke omama esinabo ebandleni ngokubabiza one by one bonke ngicela sibashayele izandla egameni likaJesu. Osisi bonke ngiyacela sibashayele bonke izandla egameni likaJesu. Ngiyacela nje ninginikeze u15 minutes noma u10. Hallelujah. Unkosikazi wami beshumayela uyasheshisa kathatha isikhathi eside. Hallelujah. Uhlale pointini akantanti mina kuphela ontantayo. Amen. Uhlala pointing so uzoshesha qede. Ngiyacela ke bazalwane siye ezwini. Sifunda incwadi kaMateyu ozofunda kahle angivulele uMateyu 27. Siyabonga kakhulu mama umfundisi Mkhize. Ufakazi bakho kunamandla siyazi ngebiziwe thina kuphela but umhlaba wonke uzobazi. Unkulunkulu abahlanganisa abantu for no reason. Sabona ukuthi ngabe iphutha ukuthi ungaba nomfazi bangaka uvuke kufeni abantu basuke bade begula. Uma uNkulunkulu ekwazi ukusiza sekubizwa ngisho undertaker ehess mase kubizwa ihess ususitikloze ukuthi usofile. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu asiza kuphila siyakholwa ukuthi uNkulunkulu bekuphilisela for umhlaba. Amen. Noma usathana wethu uqedile kanti uNkulunkulu aqede futhi ufazi bakho usinike ithemba. Konto eshilo athi amaphilisi awazi sibaningi esikholwa esiwadlayo. Hallelujah. So ubufakazi uyakwazi ukuthi uNkulunkulu uma loya kunje mina ungahlulwe yinkingi bese kuvuka ukukholwa kuwo. Ithi iBhayibheli sanqoba isu ubufakazi. So ubufakazi buyanqoba if umuntu ethi ngithakwa. Hallelujah. Akodwa ngisadakwa uNkulunkulu ungikhiphile. Ohleli lapha phansi uyabona angaphuma ekudakweni. Ngoba uthi uNkulunkulu owakhipha lo yakhipha nami. Hallelujah. Uma khona umuntu washonelwa yahamba indoda wasalwa yedwa. Athi kodwa athi indoda isihambile ngahlala. Amadoda ekho lona ongakashonelwa noma usanda kushonela bezolwa ubufakazi baloya kuvuka ukukholwa kuye. Athi sinami ngisenabekezela. uNkulunkulu osize loya ngicela usize mina. Ingakho ubufakazi bubalekile ngalendlela exaka iBhayibheli. Banqoba isu ubufakazi futhi ubufakazi uyasibiyela. Yezwakala bangcwele. So singabiye ukufakaza inkonzo ebaleke ngendlela exaka ukwenza. Usathane ayifihlile. Amen.
So ngisho njalo ke mama uMkhize uze wazi ukuthi we are very grateful and honored privilege ukuba sibe kanye nawe in our present. Hallelujah. Uzosanda sihlale kakhulu enkosini, angiboni khona usacabanga otherwise. Futhi unika shwala ukuthi moshona iseda noma bengekade sachaza uboni ngoba khona indoda elokhimile ifuna ukuzothatha umphefumulo wakhe. Le ndoda engakholwa elokhimile ifuna ukuzothatha. So ngifuna wazi uma ungenawo uJesu kunedimoni elimile nje likidile. Ingakuthiwa ngishiwula ngezaduka. Lokho sekusho laba abayizulwini kuthiwa ngishiwula ngeduka laba abayizulwini. Because nawo okholwayo uma ushona sometime ushona kunengelo sokuphila ekuthatha ikise lapho usebenzela khona. Sometime la awukwazi lokuthenga ithikithi. Asiwona emaromeni la udlala khona 2 tickets kungenani. Letho ngabona lo muntu othile ababe u2 omunye wenethikithi omunye engenalo lo baba lo unethikithi wafuna umfana uThotsana watshotha ithikithi. Amen. Lo baba lo watholakala esihogweni lwade khona lona utshotha ithikithi yabo ingane zasemaromeni uselapha ya esihogweni usathana usabathe uyamshisa usathana uthi uyamshisa akashi. Kodwa into ethukayo lesihogweni le ndoda ilibe lokuthandaza lokho iguqulisa lethi hayi ngeke akusiyo wami. Twa usathana uzofonela ngale ezulwini. Wathi uNkulunkulu ngoba ezulwini yabona kathi babhizi we give you all. Kule ndoda elokhu ithathile. Le ndoda ngathi dance into esingayi understand. Kodwa ayicela abantu akushintshane lo azengala hayi amanga nje la. Esihogweni usathana uzobe khona. Isihoga senzelwanga thina akusisona esethu. Isihoga sikaSathane. Amen. Nalabo abazomlandela abangazofuna ukuthatha uJesu. Uthi omunye umfundisi nomuntu washo nje uthi uma ufuna ukubamba amazinyane enkulu yeke inkulu. Wayeka amazinyane, thatha inkukhu ifake woweni. Amazinyane azolandela inkukhu. So uthi abantu abaningi kuzoba njalo kubo. Ngoba kuzothatha uSathane avalelwe esihogweni. Besibonke abadlisono abangamfuni kulo bazobelandela ubaba uSathane ubaba wakho wedwa uyathanda noma uthanda. Uma udlisono your father is the devil. If nje noma yini isono ubaba wakho umfuna wakho uSathane. Ngoba usiwangola khona your father which is the devil. Uma ungasenzi isono ukhonza uNkulunkulu uthanda uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho uthi uJesu mna ngiyindlela neqiniso nokuphila. John chapter 14 akekho yakubaba ngaphandle kwami awuthi ngisho ngesingisi I am the way, the truth and the life. No one will go to the Father except through me. Yazi ukuthi wayiposta kanti wayizama ukuthatha ngisinotsholo ngukhiya. Angeke wabona isizulu ngenami. Noma ngaba negama lesonto kodwa ngeke uzibone ungaqoka kahle. Noma keep ishumu unikele kakhulu. Kodwa if you just awunaye you are not going where we are going. And that is final. So mfukwazi ukuthatha uJesu awenza ke mistake awusizi umfundisi uzenzela wena. Ishuma umfundisi akabenefit lutho. Ukusindisa kwakho. Umuntu obenefitayo ithiwo. Hallelujah. Ubani usizakala abazalwane besindiso? Ibandla lesizakala. Ibandla Jesu abantu sibaningi nje silanda. Sesinoma baba u5. Yabo? Sesinoma baba u10. Shabiso inamba yabantu kodwa sisizakala. Umuntu usizakala ukusindiswa uzenzela wena into yakho le wedwa ukuba uthole ukuphila ongaphakade ezulwini uphephethwe njengoLazarus. Hlale khona uphephethwa ungamathiwa yi-eternity nje unaphakade into engabaleki. Asilona 1000 asilona imiliyoni asilona ibhiliyoni ungaphakathi into engapheli ohlala awucabange kuba isihogweni uyosho unaphakade into engapheli thola izulu isitshela into esecret ezulu ithiwa gugu ubona uguga nje inyama uzoloku fresh kodwa uzithiwa abake baya khona ungakafikanga ke ulando esathi uyakhona owake khona abanofazi ma abathi thina sangena esihogweni
asuke ngihamba noJesu ngaJesu so uthi ngathi ngene ezulwini khona ngibaba oyibhaleni incwadi wangala lendawo la eAfrica eseNigeria ebhala incwadi wayixabene nomfazi bengabonanga ngesolini nomfazi nje kuseni into enormal kuyenza nami nkosikazi it happen every day it's part of life amen baba mina laba baxabana bengakatholi ithola ubusana wathatha imoto lo wathi etown ovela washayisana netruck washona so umeshona uyazazi phela ukuthi he was a bishop ngoba usiyamba uthi yamthatha ingelosi le ngenhlanhla ke ingelosi ayithi ngithi ushona kathathu yamthatha yavele yangamisa straight esihogweni la impilo ngakho kuxabene nomfazi wesihogweni ngoba usungalungisi nombani loxabene naye ungakalungisa amathubuko esihogweni awu 99% 99.5% uthi esihogweni so lona ke engakatholi ithuba lokuxolisa bebuyisana amen kanti bengabuyisani ingelosi uthi yahlakanipha yavela yangamqala esihogweni yamqalisa ezonweni uthi wabona nabo abantu abakhulu basezulwini kumnandi la naba uAbraham naba yonke into la wajabule wathi hayi siyabukisa ukuthola ngisho imbali ehlabelelayo imbali zahlabelela nazi into zegolide iBhayibheli iqinisile nazi into lethomba phezulu kwegolide uthi wabona hayi abantu bala bonke bayingane umethi ubuka uAbraham ingathi umfana ka31 umebona labafana labebona laba amakhosi laba oDavid ngathi abantu bo23 bathi ibona lana nje wathi hayi lana kuguga lento kuguga into yene emhlabeni nakho salwazi asinakhehla la lento ekhehla lesakwazi into engekho ubusho lathi ikhehla bufika la uvuthola umzimba fresh ube ingane la yaphinda lento kuguga la yikho lento kushwabana kushwatshwana nje la ubona ushwabana kuleka noma afaka foundation akushwatshwana uthi wathuka wajabula wabona izindlu lezi eshotsheni sekhanya baba bezindlu eziningi wathi ibongosi yami ngabe yami kuphi wahlale ejabula Jowa hayi siyadlulisa kusibona khule buka nje uthi wathi sowathi shwi wabona indawo manje eyamapipe enuka uthi iphunga la khona la ndabekezeleki akazalizwe iphunga elanuka la thatha Tufala makhala wavaleke uyanuka uthi wathi nje khuleka 1 2 ubona kusathana ilala yabo ukuthi izinto ezifresh 1 2 ngene 1 2 ngathi wena saphatha 1 2 buka nje bazalwane 1 2 5 6 1 2 Hallelujah. Uthi ubaba lo ukumesadlula kule ndawo enyungayo iphunga lakho endabekezeleke emapipini wahamba phakathi uthi wathi sanke esadlula lokunuka wabehanga umlilo amen uthi wabotha abantu la bayasha kuyahayiswa uma unekhona inyama evelifike ushe iphele kuba amathambo amhlophe iphinde inyama ibuyele kabusha uphinde ukhayise uphinde iphele uphinde ubuye kabusha uthi kudlala lo muntu bekhayise uthi kuleka ilawo yakhona uthi ayibuka kanjani mina ngumfundi nje bishop uNkulunkulu nje uthi wathi wena ukuzamile imothi khapha bathi lento ayini nje ayisebenzi kanti ngasemhlabeni nje uyiphampa wena ngoba phela ilima kuna ngelima azishona ukuthi uyiphampa you are charging yourself uthi sheshe ukwazi ukufika kahle in the spirit ingangilo ifanele ube nelimi ngoba uzongakwazi ukuyicharge nemoto kuzoyidumisa ukabuyithumisa usuyicharge nje ishisa so manje ilimi ngizokwenza ikhapha khatho kuphupha zimphanteke likamasumante likashantanta liphantoto ziteke lantontonto kantakatata limsuzo ngayicharge fuma into yankulu kuba yona ilanguage usathana ngayi-understand ifuna ukusuka la phakathi kwemingene la engangena ngithatha izinto from heaven ngi-download to the church ngoba professor ngithatha izinto ngakutshela into ezowenzeka asikhulumi kanje ukufakaza ubengekho khona bayidingayo lento esishoyo ngoba khona nje kusekhona uqedile naqedanga ngoba dekushoyo zesikhombisa adlale lokuqala elithi baba baxolele abakwazi abakwenza for 50 uxolela kunzima uxolela umuntu ehlubezile awuna choice
because if uJesu akazange azatole naku uJesu akavuka ngethuneni. Ethuneni wengavuka bazange atole ngoba isona isona ngeke ngisho isisodwa. Ungele sulu bishop ithi Grace Musi. Wabona usho wathi ula uyakhulwa hayi loza ngikwazi ukuzala. Wathi ula wathi ayengisindise ngekhokhi ishumi. Ngiyabahambela abantu abashonele. Sengishadisa abantu abangani. Ngenza ama fitting ebandleni wabala ngikuthiwa hayi uxabene nomfazi. Buxabene nomfazi noma kuthi uxabene nendoda kuyafana thoma. Wathi again la wena nje uqualify ukuyisana uhambe udini wahamba wayistolo wafa ungafika sethe ingakula. Awathi ngene ithuba ngosami umfazi wathi hayi alikho ithuba manje nje sizohlala la ulapha kade. Sekuphelile la. Hey wahayiza wakhala uthi ngenhlanhla uzovela kufika uJesu incwadi ayibhalile. Uzovela kufika uJesu. Wathi wayinikezele ithuba kanti vele lapho bakusashisa incwadi shasene nothwala isidumbu kwesisalela. Amen. Wavela papa. Maqeda upapa into ayenza oqala. Ngiphuma esibhedlela uyotshila umfazi unkosikazi wami ngiyaxolisa. Ngixolisa urathi ngonile. Awenze impilo bakutholela kudala nje wathi esikhathi ngigcine ngiphuma ngqo esihokweni. Futhi ubumusa ngenzelwanga khona ngaba ngibuyanga. Ngizolangithola leyo ncwadi angilindi mina unkosikazi ubuyela uxolisa masingabona. Uma ngibothi ngathena usabambile ngisho kuqala ngizathi right akusheshe exolise mina ngoba phela ngeke ngize angazi ubani ozoshona kuqala ngavele kudume nezogodu ngasala. Kanti incwadi kaIsaya ishinto enkulu Isaya incwadi yokugcina kaIsaya lithi kuyofika isikhathi la khona thina sisindisiweyo bese beshiye kahle. Oyifunda incwadi iprevious yokugcina kaIsaya sokuba sineke ithuba lokuhamba siyoqalaza abantu beshe. So nike ithuba lokubaqalaza. Ukuze inhliziyo lokubonga njalo umusi. Usho benza kahle ngasindiswa. Hawu inkosi yami uzonika ithuba othi uyoqalaza futhi yenze ukuthi uyoqalaza ubone uma wakho. Andikusize uzosuke nalo uzwe alukho uzwelo lapho uzwele kuphela la emhlabeni. Hayi into ezizakho sami ingane yami ayikho lonto. Ayikho into ezizakho sami indoda yami umiyakho ayikho lo phathi la amadoda yokuqomana uthandana into la emhlabeni ephela la. Nokuthi usalo wena into yanayo inakho ukukhola kuyibondi. Ngeke uma mkhize ngoba besekhola umfundisi umkhize bese ingane yakho isiyakhola ukuthi kukhona ungayi yona now fight to Jesu abenkosi nomsu lento yazenzela sakapha limasanta papa lento yakho wedwa. Hallelujah. Market ngesithotho ngaba market abantu emhlabeni sengenzela nje kusame ebandleni senganako noma sangakunaka uNkulunkulu uyakubona and ukubona clear. Into yakhe icacile ukuthi nje bakuthiwa uyashona manje uya straight to hell and there's no escape for you. Lento yami ngifeme ngathi bakhona sifana uSamuel noNatasha wakho uboy basindiswa basizwa baba noma uma zalo umfundisi ngezwina uyezwini ngizozulile nezihogweni kwaze uthola ithuba sibamba ngesandla sokuqalaza. Iwe lo boy. Hayi baba yangikho la ngisesibini. Oh hayi bengithi baba ngikuphi hayi. Oh now uyasaqalaza. Buka ba. Abe ngibona isibulo engafuni ukholwa ukuyazi imbuke isibulo. Hey. Lento khona fanele ingane zemincengisisi ukuthi bafuna bamasango sesontweni uyinike ithuba lokuyincenga ingane yakho ningafuni uyincenga and uyincenga kwakhe isikhathi esincane emhlabeni ya limited uphilo 50 or 60 or 70 or 80 isikhathi esincane singahluli isikhathi esincane uyincenga ukuze mzwanisha ubaba uNkulunkulu lokho ekhumbuza yamkhumula ubaba lokho encenga lokho encenga wakuncenga ubaba wakhe emhlabeni. You deserve to be here. Ngoba kuthiwa abantu abaningi bishop uzale kuhlulelo kuthiwa ngizole kuhlulela abantu abaningi bazinkosi uhlulele kahle. Ngiyadeserve ukuba la. Akekho umuntu ongatholi ithuba lokuzwa ulwazi oluphilayo angathathi. Wenza sure ukuthi uyayithola ulwazi abantu bathola grade bathi kusho lo baba lo Vilakazi uthi yena wathola isu manje ubaba uthi le grade waphenduka grade engambonanga. uNkulunkulu uyalenza intshumayelo akukho la uJesu engashunyana ngisho sangomeni uyashunyayela
ngisho washemba uJesu uyavula iBhayibheli yashona ungamkhetha phakathi ey'koleni yeshukela emphakathini akukho la ngashona khona abangamthathanga bazenzela ichoice not to take Jesus bazothi inkosi uhlulele kahle ngiyadeserve to be here Baphelele abafela bonke abaphilayo ukuze abaphilayo baphilele yena abafelayo always siphilele uKristu ngakho Paul athi is no longer I who live but it's Christ who live unto me athi akusaphili singesu ya akusaphili but sephila uKristu kimi yabo masephila uKristu wenza izinto ongayifuni bazalwane njengoba phambi zami akulula ukusindiswa ukusindiswa kona okukhulu nayo yonke into ngiyangizwa bangcwele ukusindiswa kona okukhulu nayo kubuhlungu nayo yonke into ekhona ngathi iBhayibheli beveza ukusindiswa makasikhulu lithi khona isango elikhulu bese bakhona isango elincane lithi abantu abaningi bagijima bayesangweni lelikhulu ngoba esangweni elikhulu ungena zonke izinto amen esangweni elikhulu ungangena nofebe bakho nendoda yakho nomkipito wakho ngeke ukipito ungena ngisho vumelekile ungangena ungathembekile noma kuthiwa uthembekile ungangena esangweni elikhulu uyangena kodwa kwelincane lithi iBhayibheli langazelani kungena esangweni elincane ngoba isango elikhulu is lead to destructions noma ekubhujisweni akulula bazana ukusindiswa it's a commitment dedication you must be responsible. It's a place whereby you have to forget about yourself. Fanele usitele. Awukwazi uyezulu ungazange usitele. Noma umkhizi uyayidela kokuyidela ukubona abantu impilo enhle kodwa uyidela uthi mina mo. Usitela lokho. Hallelujah. So ngeke usindiswe if you are not willing ukuyidela. Ngiyangizwa bazalwane. Akazwani makhono yedwa nje mhlawumbe ungasindiswa mhlawumbe nje. Busiswa usala namntana ngwala kanjani shumele into powerful kanje ngavuma ukulala mntana ngenhlanhla ngakubamba sathana bethiwa ngijonjwa kulalisa amen so ngiyacela bazalwane benkosi ngeke uJesu asifela kwesibili sekwaqeda la bengizofunda khona encwadi kaMateyu number 27 la okokuqala ekhuluma nga uJesu embelwa unumber 57 ngiyangizwa zalwane kuthiwa khona ubaba ngifuna ukuveza lo baba ngiyamthanda kuthiwa uJoseph uma ufunda ngoJosepha kuthiwa uJosepha omunye wabafundi bakaJesu ongaziwayo ngiyizwa mfethu because uJosepha wayehamba nale group ka71 ethiwa i100 a council of group yabantu abawu71 amen abayi group umphakathi ehlukanisa kubona le group ka71 bishop kukhona abapriest which abafundisi kukhona ama-scribes which ama-lawyers or ababhali bese kuba khona ukuthithi into ethiwa ama-elders labo bantu abadila nama-governance yenziwa yilabo bantu lento le ya-71 balapho makhona umpriest akusiyo nomba umpriest umfundisi ngiyangizwa bazalwane umpriest ubantu bazalwane umfundisi number one umfundisi according to the law of the time wengayi ngisho la khona into eyifele wengayidli into eyifele umfundisi wenganisho emngcwabeni ndilo ukuthi umfundisi wengavumelanga ukuthi aye emngcwabeni uma khona into efile wengayi umfundisi umpriest ngalesa sikhathi of that law ngiyangizwa umpriest umuntu oyidelile ubizwa bathi umpriest are sons of Aaron bekuyingane kaAaron ekade iserve in the house of God benze endlini beshisa impepho in the house of God akushiswa impepho manje belapha benza ukuthi worship team yonke into kukhona iorder in the house ngoba enye into umpriest usebenza awukwazi ukumpriest bekhona idisorder endlini yenkosi awukwazi usi umpriest ubheka ngisho nababamba ngezandla endlini elibambele ingane ngezandla umpriest wenza iorder in the house of God umpriest wazi ukuthi ugqoka kanjani kuqhonje wasibona isiketi sina zosilimaza wena ofense cleavage in the presence of God awugqoke kahle umpriest uyanakekela in the house of God umsebenzi wompriest athi
kumele umpriest ashise iphepho bese nganalo. Umpriest fanele anake. Umpriest fanele anake nabashoda abangenalutho endlini. Lo lale ngadlanga lo babisimelana. Great you say in Jesus name. Amen. Umpriest fanele acheck ukuthi lo lale ngadlile. No senkingeni. Lemshadi ngathi yalimala umpriest benonkosikazi wakubamba ocheck. Babenza icounseling laba balimala emshadweni bamduduze bahlale naye. Qina noma kunje kusazoba right ungayeki. Athi ngiyayisenga divorce athi awungadivorce uNkulunkulu uyayizonda idivorce bengezela kancane kusazoloku umpriest. Ngoba umsebenzi wompriest ukunaka the house of God. So mayela uzo ifuna aqoka kanjani hayi ngithi umsebenzi wami umpriest mhlawumbe mina ngingeke ngoba ngumfazi kodwa mhlawumbe usikhoka namfazi wamlinga. Uthi mwenzo la ekhaya akusuka mwenzo lo umpriest. Uthi mwenzo le khona lo umpriest fanele anake. Umpriest uyanaka uthi endlini uclean indlela kulungisiwe udecorate kahle ngokubona ukuthi umpriest niyangizwa bazalwane. So kule group of council yama 700 of 71 wakhona umpriest number 2 wakhona bazalwane zama wakhona ama scribes ama lawyers or scholars. Ama scholars angithathela ukuthi what are scholars? Scholars are those people who are educated. Siyabadinga abantu abafundele in the house of God. That group leka 71 ayinabo nabafundele. Amen. Asebenze ebandleni bathi bonke abafunda nabafundile odokotela sebadinga. Bazi umfundisi noma seshuya ukuthi abantu fabo bephuza amanzi. Umfundisi uthamba sezoqolekisa ngazoqolisa abantu. Mfundisi kulo bakuthisa abantu abadala la usushumela isikhathi ushumela 5 hours abadla abantu. Abadla abantu. Bazonyukela uBP. Abantu banoshukela mfundisi. Haleluya. Umfundisi uthi ngabeke izingane zithola umlilo omwenje upapa sepapa anoma ngapapa samfundisi kodwa ziyawenza ba homework kodwa. Eva ukupapa si homework yenziwe na. Hey. Umfundisi usho ama scholars people are educated. Mfundisi lezi ngane ngoba zizinhle kanje kodwa ungetrick kodwa enawe na. Noma sinje udoubt matric. Bana umetric. Ama scholars wabachekayo those people are educated. Aba check out ingane ukuthi lo ngoba eseqeda umatric. Amen. Utholile umsebenzi utholaphi? Bamhlelela ukuthi lo it's very good hambe evarsity. Bacheke babheke izinto zokuvulela ukumvulela umnyango umsebenzi uma kuthiwa uthi lo mthulu umsebenzi kaJehovah bathi okay umsebenzi kaJehovah badaba ama scholars wa educated in the church sicela slow uqhubeka ufunde phakathi emsebenzini ungahlali in one position. Imali eningi ayikho lapha yakwa general nyunga uthola isikhundla uthola isikhundla imali izothi xaxa khona uzokwazi ukuthenga imoto enesonto emhlanje uzokwazi masteli ishumi masteli umnikelo kusana isicelo 200 ngoba la ibandla sinodokotela lezi bese sinepasika very soon okay sinepasika mama umzobe ngizokuthatha from esitathuleni laphansi ngoba ngizokuthengelwa yimina sengisethele u3500 just to okwenza ube muhle kuyisikole ma ibonisa besikhonza la ibandleni bephela inkonzo bazophela ipasika awukwazi ukuphela ipasika kwakho sengikhethela indawo ozomassage khona uthintwa khona usetshwe khona ube right umqala to set inkonzo ma katulungisa ma bakusethe ma ube right ma bakwenze amagama amakakhi ukhapha phatha cross practice tendendas uyabadinga you need ama scholars bishop are people who are educated badingeka in the house of God. Babe khona le group ama 700 the group of 71 council benza sure ukuthi akusibona abantu nje angabi khona ofundile ngoba lento kamoya kuphela yenza isenza ukuba emva ukubhuquza phansi then what just we like papa then what so we need people abazo advise those youth people basifundane ngani zami we are still young we can still go to school start a business
Starts gradually, slowly, but it will grow. Ugcine so businesswoman. Ama-scholars siyabadinga labo bantu in the house of God. So siyabadinga manje nodokotela, siyabadinga othisha, siyabadinga oprincipal, siyabadinga amaphoyisa, siyabadinga okhuzwayo, ama-ambulance. Nabo nje kushokho ukuzwayo la ugula umuntu uyazi ukuthi ife ukuthi wenziwa kanjani. Mina ngathi nje ugula umuntu manje avula aqhubeke into engayenza yini. Pam kuzwa ngathi baba ngasimthatha simjove fast. Udinga Victoria. It's a man kuzwa baba ngiyakubona baba asitale Victoria. Asithi nje simfake emotini awubhabhaze baba ngemuva emotini kodwa sibe siyakhona eVictoria. Akanalo baba idemon akusiyona idemon la. Usekhonze 4 hours ulambile. Udinga idrip. Hayi madod. Udinga idrip. Those are scholars. That's why you show nje ngenzela noma le% phela izingane zami ziyofunda. Ngenzela ngane ngabuka ukuthi yena ngifuna ngifundisa umzoba nje impandla yakhe isijuluko uzojuluka kusilalamba. Uzojuluka kusilalamba. Hayi. Usane thuba go and start uzeke le Rover yakho uzayo yonke ungithena umshini ogunda uzongithela kanjani unga-afford. Hallelujah. So we need what bazalwane? Scholars. Ama-scholars where? In this group of counsel. And we did these scholars where bazalwane? In the church esontweni. Ungathela ngibona kusebenziswa othisha kusebenziswa odokotela uthi subaba usesana odokotela cha ngitshela ukuthi bangena labantu ade sibalindile. Uma kusebenziswa businessman will be very happy uthi le nkonzo bethu uzoyixhasa. Athi nje inkonzo yepasi abazali ngizoyixhasa ngama rice awu10 nempuphu engaka athi sodla kusongo losihlanu ama akhwila zobe amahala akhishwe yini mina uzana uqobole nizokhonza uNkulunkulu yonke into ngikhiphile uvele wasayina icheck esayinela umama umzobe wasayina u85,000 wathi wephasika enza noma yini ma ukuze iphasika libe lihle ama guest speaker labo velakazi bebathi ukuthatha the shayi lesikhombisa nje. Let's simple izingawubeka umoya wakho la bethu uyaphuma no5,550 hayi 5,000 athi imali engake yana athi la kanje nisibuseke bas no business uNkulunkulu wethu riches and honor of gold and silver asiswele lutho ngeke uma nabantu singabakhulekeli singabatholi sizosafarisha bazalwane sogcina sibanga impuphu so bangukeros kanti sonke silambile so bangithi ngafisha uthi ngafisha ila ngakuphi uqala zithi ngafisha lidathi ngafisha lisale ngefuthi na ulambile sonke silambile ubaba ulambile umama ibandla lonke lilambile everybody sonke jahukelo uthi bubukelo sonke the whole church akekho ufuna ukelo why ukelo uthi bani ngayanga ba why ke bani ngayanga ba sonke silambile ungasigxeki silambe sonke yawubenze ukuthi abantu abalambile it's a mind that is hungry ikhuluma kakhulu ingqondo elambile and umuntu olambile unolaka hayibo indlala ibangulaka so banginto ezincane abafutha sela iphi wayengani wezangu ba unganiwezangu ba hayi madoda hayi ungabagxeki silambile la hunger sidinga ama businessmen sidinga ama scribes sidinga ama lawyer sidinga ama scholars abantu aba educated siyabadinga in the house of God all businessmen doctors teachers naba obala babaya benza counseling babizwa ngani ma social worker ngoba kunengane ezinye erebhekile ukuthi usinena nazi ngoba kulokuyeka ingane nje ihambe la ifike banje umuntu awazi and awazi bese ratio fanele wenze njani uzongena kwi-fast nga 3 days ayidingi 3 days fast ayidinga uyise kubani ma social workers from social worker bese emaphoyiseni lona oyirephila bosho hawu uthi ungene 3 days fasting bazangena 3 days hawu umgodo uvule uNkulunkulu abaqoqi ngiyena umgodo uvule futhi ngiyazi abaqini bazophila udinga nje i-social worker ezo examine ali-check yonke into Hi.
Niyafunda bazalwane. Isini siyafunda niyafunda yini bazalwane? Ifoni yami ayigcwele sikhulu right yami. Ngiyangizwa bazalwane. Niyabafisa niyabafuna udokotela ngithi? Ya, sifuna abantu abazofika manje ebandleni umekhonza nathi abuke ukuthi umama ubani abashodayo bishop. Awucabanga ukuba ubishop, yazi bishop ube bishop ebandleni is very important. Kusinobaba omdala webishop. Mhlawumbe siyakwazi ukunake sometimes shawa manje ukuthi asikwazi. Hambe kuthi hayi baba umzokugqokeni nafambe ngifambe ngiyazi ugqokeni wayo. As an elder njengobaba ongamzala nami ngisho nasenyameni. Mhlawumbe ngiyakwazi ugqokeni wakuyiphasika. Angikhulumeli mina ngisho wena mhlawumbe ngiyakwazi. Mina myself ngiyakwazi. Ngizokwazi kanjani nami ngiswele. Ngagqokisa wena nami ngagqoka. Ngizogqokisa njalo nami ngifuna ukugqoka nje. Sonke simanga ukugqoka. Nawu unkosikazi wakhe akuzame nami ungizame la nawu abantu ayizame. Lokho xoxola igcumele uzothunyelwa uba. Andifo ushaya ngathi awubona ubhekele awukuthi awukuthi khona ubheke uma uthi uyabona. Mfana uba ubadala ubathathile manje ubayisa emagwaveni mawushaya inyama. Badle kahle yabo baba la badle kahle baqeda udlahle usuba nika ama-1000 uthi hambani ikhiphe lojabule baba anisadaka utshwala aniphuze isizulu. Aniphuze isizulu nina lo baba la ebandleni. So aniphuze isizulu babuthusi anambe niyodla inyama noma niyikhiphe nje. Nambe nebhishi niyobeka inyawo ngazo njalo usebhishi. Thatha umfazi wakho uthatha umama bishop athatha umama uthi siyodlala kuthiwa indaba ibandla lesinikeze nje 1,500 for free lase lisinike 1,000 lenyanga. Umsebenzi wethu ukuthi ninake sokunakela kanjani nathi ngcumela until ufike labo thisha ufike lama lawyer ufike labo businessmen phezulu ufike odokotela sabadinga labantu ufuna nithandaze singadlali phasi esikhohle izinto serious ufuna uconcentrate ukuphuma la wazi into efanele ithandazele ungazishajwe then what Folks, emva ephasela the sinani yo wazi ubaba was educated. Kanti ubaba sicabangela shawo isimo. Mama uMthembu ngamsi. Yo, awucabanga ngamsi atente ukukhishwa izimo. Athi we uthi senze njani. Kodwa bengemali ukuthi mama ushishwe izimo khona udokotela engimazi uDr. Mia. Udokotela wami. Sokhulumela naye uzubambula noma uzoyiklika abambulana umuntu nezimo kodwa umama okholwayo futhi umfundise kanje. Usiyoma ke manje ududula isidudula sika mama lapha sidakela izolayo kahle kancane ududula ngezinto enze njalo abekezela umuntu waNkulunkulu lo isitshe sikaThixo sidudula engana didakiwe isala engona mathi lokumile sihluka enze njani kanti lo mama kuba ebandleni sinemali ingabe lo mama ngimnikeza udokotela wami uDr. Mia was straight kuDr. ngamenzele appointment lama gama sikaza siwazi nokwazi wazi kanjani wavela kwakho manje sisasazi isikhona ya asinali ithuba lokusebenza sosebenzaphi isilisi sosebenzaphi isilisi sathe lo mama uDr. Mia ayekela afika khishwa izinto sethe kahle hey bazalwane kamnandi yazi buya kudokotela ulizwa mshubhulu wabona nihamba ungalizwa hamba eclinic imjova nuthele thatha umama umfundisi wethu lo uyena ozomhlawumbe unemba nani lokho nje selithola usiyakhambisa